Ezikoleni engaphezulu kwezinkulungwane eziyisithupha zaKwaZulu Natal ingaphezulu kwezinkulungwane ezine namakhulu amabili esezikulungele ukuqedela ukufunda kwanonyaka. Lokhu kudalulwe yiziphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni. Kanti-ke zingaphezulu kwamakhulu amabili izikole ezalinyazelwa impahla selokhu kwaqala iLockdown ngoNdasa. Lapha kusesikoleni samabanga aphansi eThekwini esiselokishini kwaMashu. Singezinye sezikole esicekelwe phansi kulezinyanga ezintathu ezidlule esifundazweni. Kwebiwa impahla yokufundisa. Namanje ama-laptops ebiwa lapha akakatholakali. Namhlanje izisebenzi bezimatasa zikhuculula amagumbi okufunda. Emgungundlovu isimo sithande ukuba bucayi khona ngezikhathi zasekuseni amanzi abengakalethwa kulesikole. Owengamele ezemfundo esifundazweni umnumzana ukwazi Mshengu uthi izikole zakulesifundazwe zizokube zikulungele ukufundisa ngesonto elizayo. Othisha omkhulu kakhulukazi siyabanxusa ke bona ukuthi bahlezi bese esikoleni noma kuthiwa isikole uthisha omkhulu yasibona ukuthi asikakulungeli abe khona ngoba uthisha omkhulu phela uyimanager yesikole, so kuyafuna ukuthi abambisane nathi ukulungiselela leso sikole. Uthisha omkhulu ufuna sikwazi ukuthi asitshele ukuthi lokhu akafika esikoleni, lokhu akafika esikoleni ukuze sikwazi ukuthi singenelele masisha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisemgungundlovu.